Ushenge lo. Uthini shaya? Ukunjani mfowethu? Ngiyaphila usungiphilisile ndoda. Ngiyaphila uyangibona nje nawe. Uyabona man. Ngibamba phansi le mfowethu bona phansi Stellenbosch yabona. Emabhunwini mfowethu yabona. Oh yebo shaya. Siyabonga mfowethu. Uthi ngibamba phansi Stellenbosch emabhunwini. Yes. Siyabonga shaya nawe ngengane zakho ibanga umsindo ngamva. Ziyakufuna. Hamba lokhu lapho futhi mase manje phalishe. Mba. Hawe. Oh nivaba bakho. Yebo. Kahle cha. Obani mfana lo bomfi ihlathi ungubani wena? Hayi, ngudala kwaZulu. Ya, khuluma ke ishayasha inkulumo yakhe ishayasha ibe nisoka phakathi. Hayi umbuzo wabo wodwa ukuthi yini le eliyangigijalisa lokhuzana naba ngani kahle nje. Ngabe ngishilo kodwa ngaze ngibange lutho. Wala ke ingomeni nje ngiyangcofana, ngiyancokisana nje. Hayi. Akunjalo, khululeka. Hayi ngeke cha. Cha, konke la ibanga. Kodwa manje inkinga wapha benzwana kakhulu. Wena unazi inkinga kini, wikini nje asikho inkinga kini. Asikho lokho kuze inkinga zami abantu nje manje. Asikho wena inkinga kini, nabafuni uhlala ngiqabulana ubusuku nemini. Ngiyabuza phela. Asikho inkinga kini, asikho nje. Nasekhweni lakho nje yonke into right. Manje ke abayike, ngusala inkinga qala sakini ke before uze la ayikhana wethu. All right. Ngiyangithanda akuthi amadododwa akasekho umuntu osifazane bakuthi amabhinqa asaliqabulana kanjena ngabe njani nje Qhubeka njalo Shenge. uthi indoda Ngithi qhubeka njalo Shenge. Ngushayela mina. Ngithi ngushayela manje lokuloso ose New York mina ufunda New York wena Lutho Shenge. Usehotela lo udliwa wife ngibona la umbhede wasehotela. Lutho ngibona umbhede wasehotela lo mbhede wakwami Shenge. Khohlwa. Uyangidelela ungibiza nangushe. Njalo nomsebenzi siyakuthi. Uthini khuluma ndoda khuluma into khuluma mina nginabalandela abaningi kakhulu lapha. Khuluma wena unawo nje umkakho kuphela lapha. Yenza vela nenze video call. Ngithi push umsebenzi siyalandelela. Hayi naso konkabi yami ngiyabonga ngane yakwethu. Sibonge inkosi yamabhinqa. Ngiyabonga nami mfowethu hayi ngcono ngoba uyaunderstand namangcobo ngiyangibona umuntu amangcobo mina bese uzosontungiswa kumzondelana ningisondelana nangu umakoti wakufana athi ngibona hawu uthi enye into hayibo awufamu pesa futhi bye wemchunu uyabonga umshayela kunamakoti mana ngoniphi sesimvalile lo ngumzunguzi njani mina manje ngabe iqiniso yiqiniso ugejeleni yena ugejeswa yimi ana ngiphethe ke mfowethu ubani umpaka ungampake lo muntu tu uphethe ke ungampake la hayi ngifuna ukuzongomise ngile yakhe uthi uqoshela lo biza washeke Umngake. Mthethe lo hayi la vele laphuka bekithi ndoda kasethandane la ifesa bathi Facebook wasenkani vele nazo bayizizwa Ngizomkhulu. ni hotspot isobani Ngizwa. ya uyidelela lona ubani ongeyisaka nje ubani yebo insizwa ningobani madod khulumani Ya baba. cha nginayo ingane ngapha nomkhulu Mosifiso. ningabaphi abafana bamthini Hayi indoda 60. hayi ngikhumile phela ngosabe uzela Yintelanga. awuda ngiyaqula ngathi nisho kanje ngathi ingane zoma
Yeah. Hawu amantombazane bakithi. Anbuke nje olunye ugodo nje. Macingwane. Ubani wena ufuna ukudumisa? Ah. Dumake. Yeah. Emacingwane. Shakunzi. Uthi indaba iphika ivukane. Ivukane indaba iphika wena akwazi lokho. Bengingakwazi Macingwane ngiyabonga nje unkulunkulu kuliweke. Asilweke. Ivukane. Manda asidiyoze indaba iphika wona mangaki. Nami ngazi yona yodwa nje ngizwa manje. Wala liyongela kwa best newcomer. Macingwane. Ngabe ngifuna ukuzwa lokho Macingwane. Hayi nazo-ke. Siyabonga. Cha. Ngizwe online umbuso wamaciko siyabhubhisa kanye nabanye futhi engibamemezele manje osale ngisayina into zakhona. Yawuthi indoda inesiphoqi simnyama lendoda fuqe. Ngiyaphila nsizwa kithi bengithi ngcome nje lana nginsizwa seZimbabwe kodwa okwamanje ngilana kwelasa Israel. Hawu kwa Israeli. Ngwa-Israeli bengithi ngcome umsebenzi owenzayo Phesheya njalo la nithi nofamiye khona eJerusalem nakwi-Israel nangu umfowami Mgabe lapha uphesheya kwa-Israel mina ngingena kwa-Israel ngiphila phoma ngami angishongo ukuthi mina ngimnene angishongo ukuthi mina ngilone angilokhushi ukuxokisa ngiyaxokisa impela akekho ngahlebi bakuthi kumnandi kabi ukuhleba kodwa iqiniso lithi ngimsulwa mina ngisona isigebengu akaze ngibe isigebengu kunoma kube isigebengu ngisiza abantu ayikhale woza mfana wa-Israel. Siyabonga ndoda amadoda uyiphathe kahle lapha eJerusalem mfowethu ake ubuye nabo abozukulwane bakaMesiya. Hayi kunjalo lo Jessica intombi emlungise ngitholile. Nazo-ke hawu kanti uphethe leyo shuni. Lo shuni sikhuphuka ngawo lapha lolo vukane lelo. Iqiniso ufuna silibheke baMacingwane ngiyakubona kulezi insuku usondele kakhulu emdletsheni kanti nami kula ngivele ngikholelwa khona ngoba kuningi esikufunda emdletsheni ingezo lobunono. Hawu nambona ihlathi sithe kuwashawashwa nami hayi ishawa yakho wona mfowethu kodwa ke sibaphilela bonke abantu kodwa lihle iqiniso lokuthi ke abantu umuntu uzenza yena ukuthi uphile kangcono kunaye kunabanye abantu. Ayisafana manje umuntu sifazane uNkulunkulu waphakethi. Yazi umuntu wapha ngabe mina ngabe ngashada wena na Facebook. Hawu. Akumona kubantu bathi hayi unamanga lo seJuzi loyo. Yabona nina. Uleke kuboka Jesu. Akungiye ngaloyo wena ngaleyo wona akahambe eqhubekayo editha yena. Angitshela ngomuntu mina ongenanga namahloni.